Inibingelele-ke ngiphinde nginamukele emakhaya TV. Kuyintokozo ukuthi ngibuye ngizohlala nani la emakhaya sixoxe iy'nkinga ezenzakala emakhaya, sidingide iy'ndaba ezenzakala emakhaya. Inhloso yale show ukuthi nje singabulalani bafethu. Inhloso yale show ukunciphisa izinga lokuthi abantu bebulalane bodwa. Inhloso yale show ukunciphisa ukuthi abantu bey'bulale. South Africa ihamba phambili ngokuy'bulala and abantu besilisa yibo abahamba phambili ngokuy'bulala. Ngenxa yokuthi iy'nkinga abantu abay'khulumi. Nginenhlahla namhlanje ngihlezi nomfowethu la owumuntu wesilisa okubonile ukuthi okuhlula amadoda kuyabikwa, okubonile ukuthi injobe enhle iyayithungelwa ibandla, kukhulunywe ngazo zonke inkinga ekhona. Mina ngikholelwa ukuthi inkinga waqala wayikhuluma. Khona okuncane okusuka bafethu la ubhuti uzosixoxela isitori sakhe. Kodwa ngaphambi ukuthi ubhuti asixoxele isitori sakhe, bafethu izibet nemakhaya TV umndeni njengoba nawe umndeni wala ekhaya. Ngakho uma kube uyayithandela ukubetha uyiphanda, izibet is the best option for you. Ngobani na? Izibet uma ungajoyina ngale link engizoyifaka ngaphansi bese uyabhala la uthi stay 50 kwi promo code uzobusitholela u50 yabo ngoba ngustay 50 ngufistay wama50 rand uzobusitholela promo code ka50 rand uzobusitholela ama spins awu25 uzobusitholela 150% bonus mo recharge nge-first recharge yakho uzobusitholela u15% cashback every after a week, every after 7 days mo kuba ubuluza in that 7 days. Ayikho nye into nje oyithola kwamanye ama betting site. Izibet is the best. Kodwa ke ake siyeke ukubheja kancane sobheja late. Sinobafo njengamanje othe naye akazosixoxela udaba lakhe. Engicathi abaningi bazofunda kulo, engicathi abaningi bazo-engage kulo, engicathi ngoba esefikela ekhaya usizo uzophinda lithole. Mfethu sikubingelele sikwamukele emakhaya TV. Bhuti yebo ngiyaphila wena unjani? Thina siyaphila mfethu ngijabulela ukuthi uthe uyaphila. Ngikholelwa ukuthi umuntu methi uyaphila ngisho ngathi inkinga zomhlaba enganani kodwa mosakwazi ukuthi uyaphila usuke unethemba lokuthi noma yini lebhekane nawe uyokwazi ukuthi uyinqobe. Cha, nathi inkinga zomhlaba lezi siyancenga nje zikhona. Ngabe yini lethe awuthi emakhaya TV ngicela ukuthi le ndaba ngizoyixoxela abantu basemakhaya. Siyixoxe ngesikhaya into emnandi la ekhaya siyixoxa nje ngesintu indaba siyisolva ngesikhaya. Ingakho kusemakhaya TV. Ngithinte nina la emakhaya TV ngoba ngifisa usizo lokuthi ningisize. Bhuti kunzima kakhulu, kunzima kuyehlela. Kubhlungu ngoba kuthinta inhliziyo. Futhi kubhlungu makwenzeka ekhaya phakathi ngoba ngabe ncotha mhlambe kwenziwa umunye umuntu wangaphandle kodwa manje kubhlungu kakhulu makuthi into eyenzekayo yenzeke ekhaya phakathi. Okushuthi bhuti la sikhule ndawonye. Masikhula ndawonye bekukhona ubaba, kukhona umama. Makukhona ubaba, kukhona umama. Shuthi kunodade wethu, khona abadala kumina, khona abancane kumina. So mangikhula mina ke yimina kumfana ngedwa ekhaya. Odade wethu nje ibona abaningi mina ngingedwa ngumfana. Shuthi ekukhuleni kwethu sikhuleke njengomfana sikhulele endaweni esemakhaya. Ekhaya ke njengo ubaba inhloko yomuzi wadecide ukuthi athenge izimbuzi ngoba ubaba besebenza. Wathenga nje izimbuzi ngalawa amandla nawo. Okusho ukuthi ke sikhuleke hamba isikhathi. Kwase kufika isikhathi sokuthi ubaba ashiye emhlabeni. Mayishiya ubaba emhlabeni ngase ngisala ke nodade wethu. Ngenhlanhla ke enkulu yasehlele ekhaya. Odade wethu laba abadala base begana. Abagana ke bhuti wami kwakuhle kwamnandi kanjeyana. Nje sabazi ingane saphilisana kwakuhle. Ubaba before ashona owakushiyayo kimi wathi konke indodana yami kushiya kuwena. Njengomfana okhaya ososele njengomuntu ozokwazi ukubheka ikhaya. Okungukuthi ke okwakukhona esibayeni nokuzongena ngodade wethu mabegana kuyobe sekusalela kumina ngiyobe sengibona. Kuhambeke isikhathi nami ngokuthi odade wethu laba abadala sebethathiwa. Nawe uyazi ke ukuthi ikhaya lifudumala ngani ngonkosikazi. Ngase ngidecide ukuthi no uyazi ukuthini nami angithathe unkosikazi ngimlethe ekhaya
ukuze ikhaya lifudumale, ukuze ikhaya ngelinye ilanga libe yikhaya. Ikhaya ke yikhaya ngokuthi kube khona unkosikazi ozokwazi ukuthi apheke, ozokwazi ukuthi wenze izinto zasekhaya. Ngoba odadewethu bagana kuqala nanobaba owayekushilo ukuthi angothatha esibayeni ngithathe ini unkosikazi. Nebala ke kwenzeke njalo bhuti, ngamthatha unkosikazi kwakuhle, bajabule ekhaya. Kuhambe ke isikhathi bhuti, yazi sometimes mangikhuluma lento ngifikela lezi nyembezi. Hayi, isikhathi sinaso sonke mfethu, ungawehlisa nje umoya. Ngiyanqena nje ukukuphazamisa ngoba ngendlela osaxoxa ngakhona iza kahle kakhulu futhi ngicathi iyalandeleleka. Ehlisa nje umoya mfowethu, sizokwazi ukuthi sikuzwe kahle nje. Mbukeli lapha emakhaya kuthiwe kuye kube nzima mase kukhala amadoda. Kepha ngiye ngithi mina indoda ayikhali. Le yokuthi indoda ayikhali iliqedile izwe ngoba indoda engakhali ithatha isibhamu. Indoda engakhali ivuka ithatha isinqumo sokuyothwala. Indoda engakhali iphenduka inkunzi yomthakathi. Indoda ayikhali ibudlulisa ubuhlungu, ibuza ubuhlungu. Le uthi amadoda amakhala aliqedile izwe. Nje ngizophelela lapho bafa. Zincenge ingane yakwethu. Okushuthi ke kuhambe ke isikhathi kodadewethu la bebeganele khona bangahlaliseka kahle. Ngabe ngahlalekisiki kahle, base kuphoqa ukuthi bebuye oyedwa wabo. Mayebuya ekhaya mina ngikho njengendoda ngiyophandla ngoba phela khona umakoti kumele ngibheke ikhaya ngenze zonke izinto zasekhaya. Ngelinye ilanga nje futhi ngafonela umakoti engitshela ukuthi ngiyazini ngokudayisa kweinkomo la ekhaya. Ngamtshela mina ngithi cha, akukho engikwaziyo mayelana nokudayisa kweinkomo. Nebala ngathatha ucingo ngathinta ke udadewethu ngimbuza ngalolu daba ngoba ngizwa ngomakoti. Into waqala wangitshela yona yababhlungu kakhulu. Wathi mina ngaso sonke isikhathi yini ngizwela abantu bangaphandle kodwa yena ngingowakubo ngingabe nginendaba naye. Ngaxakeka ke mina ukuthi lokhu kushiswa yena. Ngabuza mina ngathi cha dadewethu, ingoba ngishiswa ukuthi umakoti ngitshela ukuthi ubona inkomo idayiswa kufika abantu bazalanda inkomo. Ubebuza yena ukuthi ngabe ngiyazini ngakho. Dadewethu thesuka vele wavala ifoni. Ngathula ngathi hayi mhlambe kulento ayishoyo mhlambe usazoshintsha noma mhlambe ngoba kwenza ukuthi ngaleso sikhathi ngangibhizi. Ngaphinde ngamshayela ucingo futhi ngambuza dadewethu kwenzakalani. Indlela wangiphendula ngayo wangisuka ngiphendula kabi. Wathi esuka wathi mina kanti ngalanda umuntu ozokwazi ukuthi asiqhathe la ekhaya. Ngathi mina cha dadewethu hayi ngoba kunjalo. Kepha manje ngizwe udaba kanje. Hayi kwaba into ephelayo kangathi iyadlula leyo. Kuthe kusuka waqala manje odadewethu bethumela izinto, bethumela amagama angemnandi, bebhala message agudlayo ne-status na uyazi ko WhatsApp. Baqala nje manje bekhuluma kabi na, beqala manje bebe nokukhomplen ekhaya. Nje izinto eziningi angeke ngokuchaza kunye kuningi kakhulu. Okay. Ngokuzwa kwami ekhaya umndeni uright, imfudumali khona. Kukhona ubaba, khona umama, khona odade, kukhona nomfowethu oyedwa kwabo kubafana.
iminyaka iyakhula kuyakhulu ekhaya khona izimbuzi angazi noma ngizwe kahle yini ubaba ikhehla lathenga izimbuzi kodwa la kutshela njengomfana okhona ukuthi lothi mhla kwenzeke uNkulunkulu elikhumbula makwenzeka odadewenu beganwa belobola nawe sekwenzekile lokho usuthatha isinqumo sokuthi nawe ufuna ukuvusa umuzi wakini ungathatha esibayeni lokho mhlambe lalikusho ngokuthi kube lalikhona yile lalokukhombela lithi indodana thatha lena lena le kwasho ukuthi ke uthi uyathatha alisekho kanti odadewenu sebelotsholiwe inkomo ikhona kwahamba isikhathi nawe wabona ukuthi hayi usukhulile usuyindoda ufuna uqinisa umuzi wakini wathatha kwahamba isikhathi impilo yabashayo dadweni laba abagantene abalotsholwe khona babuya mabebuya la ekhaya sebeyazenzela ngoba uyasho ukuthi unokuzwa kuthiwa inkomo esidayisiwe idayiswa kodadewenu and manje bayagudla izitethasi engifuna ukuqonda umama ukhona umama ukhona uthini mayibona ngoba ngicathi ekugcineni ngisho wathi ubaba kasekho makusekhona umama nawe uwumfana mawungathi ufuna ukudayisa inkomo angeke uvuke udayisa inkomo ungamtshelanga uma wakho buti umama yize khona ngiyacabanga ukuthi okwabasusa le ababeganele khona angithi buti wami mawusuka uganile kukhona umama kukhona ubaba la usuke uganele khona mawusukwazi ukuthi wehlula umama ezala wehlula ubaba ezala obvious nasekhaya kuzoba njalo uthe banamagama aziswana bawabhekisa kumakoti wakho ngabe mhlawumbe imaphi owakhumbulayo amagama nje abawasho kakhulukazi nabhlungu ukuthi umakoti njobe lapha ekhaya uba khona ngabo ukhona ngabo ngokuthini bazi ukuthi bona ekhaya ngithi kukhulwe khona ini bekukhona izimbuzi zodwa so ukulotshela kwabo lezi inkomo lezi engayithatha ngawolobola ngazo umakoti izona walotshelwa ngasho ukuthi inkomo zabo bona umakoti walotshelwa ngeenkomo zabo ilawo magama abawakhulumayo abhlungu nakwenza ukuthi umakoti aphatheka kabuhlungu futhi ngeke ngaphatheka kabuhlungu engifonela ekhala ebika lokho nalokho bathi bona ke ngokusho kwabo njoba sidayisa lezi inkomo sidayisa inkomo zabo ngoba yini inkomo ezaphuma ngoba kwakulotshelwa bona inkomo zabo ngiyezwa ukuthi angazi mina ukuthi kodwa imizi ayifani kanti nosiko nesintu into esengakunothisa akufani ngoba mina ngeke ngwasenquthu nje ngingakhuluma into kanti umkhuba wethu wasenquthu mina ngithi yini isintu ngize ngithi isintu sithi ngabe ngisasho insizwa lezi edume ngokuthi isintu sithi ngithi mina kanti leso sintu sithi ngomkhuba wasenquthu mangifika ngapha emkhumazi ngalesintu engitsho ukuthi isintu kanti akusisi isintu emkhomazi bona benza ngenye indlela kodwa engikwazi nami ngimfishane ngicathi odade abanalo igunya elingako ngalendlela wena othi benza ngayo nokuyidayisela impahla nje nokuthi belawule ngoba ngicathi yibo sebeshaya umthetho kini manje ekubeni fanele ngabe basemzini yabo kodwa kuvezile ukuthi usibhalela awazi noma ufuna ukuphuma kini uphuma umuzi wakho yini le ekwenza ukuthi ufuna ukuphuma umuzi wakho yini futhi le eyenza ukuthi ungakawuphumi njengamanje into edala ukuthi buti kube kanjalo ngoba ngididekile kumanje sikhuluma nje angazi noma ngiphume noma ngingaphumi okubi ngingedwa so ngiyafisa ukuthola mhlawumbe usizo mhlawumbe bakhona abantu mhlawumbe abanganginikeza umhlahlandlela
walento engakwazi ukuthi mhlambe ibe isisombululo kumina ngoba ukuphuma kwami ngikede ekhaya ngizolishiya abantu ba. Yebo into enjalo. Futhi manje ukuhlala ekhaya isikhathi esiningi so ngingekho. Umakoti uhlala yedwa. Uyahlukumezeka le ngcindezi iza yonke kuyena. So ngiyafisa kukhulu ukuthi kubantu mhlambe le ndaba efinyelela kubo nabayibukayo angazi mfowethu ukuthi bengangisiza ngayiphi indlela mhlambe ikhona mhlambe ngathola ukuthi nami usizo lokuthi ngingenza njani mhlambe ekutheni ngisizakale ngoba ayikubukhuni mfowethu. Ngike ngayichaza indaba yesintu nokuthini nemikhuba kodwa abanye mhlambe bayakwazi lokhu kuye kuthiwa ngazi umfana wesingaki uye ofanele ephume abanye bethu omncane uyasala gada umuzi kuningi ama theory akhona ngalokho kodwa futhi ngicathi mawuwa umfana uyaphuma ushiyo dadwabo nabasekukhombisile ukuthi bangabantu abanjani vele ngicathi lo yamuzo usekho and wesiphathi ngoba bebuya nje bazele bazokhula nezingane zabo la akusilicala ukukhula nezingane ekhabo mawazi kodwa ngalomqondo abanawo ngicathi lo yamuzi nalesa sibongo sakini sizolimala nawe mophuma mhlawumbe uyesolo uthi ekhaya ngaphuma umuzi wasale wafa angazi kodwa abantu abasibukayo la bajule kakhulu banolwazi kanti futhi sebedlule ezimene enzima kakhulu mina anje angabe sesigabeni sokuphuma komuzi and anginawo umuzi kunganzima ukuthi ngikhulume ngize ngigeqa amagula ngeindaba zemizi mbuke lapha emakhaya siyacela ukuthi usiphi imbono umfowethu akadinga usizo lemali akadinga isizo lenyanga udinga imbono ukuthi mase kunje kufanele athatheni ihlanganise ngani isiphi isinqumo esi-right sokuthi engasenza akwazi ukuthi mayithatha isinqumo kube right ngoba umakoti yahlukumezeka ekhaya walanda ingane yabantu wazoyibeka kubo isiyahlukunyezwa amahlonga andloba yakubo ahluleke emendweni uyithola nje usexakile egcineni umuntu ofana athatha iside lakhe uma wengane zakhe umakoti wakhe so besicela ukuthi nani lapho nisiniphe imbono ehlabahlosile ezokwenza ukuthi umfowethu egcineni isinqumo azosithatha kungabe isinqumo esizobe simqhatha nabadala kungabe isinqumo futhi esizolimaza umakoti wakhe lo amlandile kube isinqumo sobudoda esizoba yisona esiphusile ngicathi yilokho mfethu okufunayo but uhlaba esikhonkosini ngoba yilokho impela engufisa ukuthi ngithola ukuphumula nomakoti athola ukuphumula ngoba ingane yabantu leyana bafethu ngicathi nizwele ningakhohlwa izibet is the best ilink ingaphansi klikha lapho ujoin ufake promo code ethi SITHE50 indaba ezimnandi zolokhu zikulandelele ngicela niqhubeke ni like ni subscribe ni share nikhulise lo mndeni wasemakhaya TV ngaphandle kwenu asilutho ngaphandle kwa izibet asilutho izibet is the best nalapha emakhaya nomndeni wethu ofudumele ngicathi nalolu daba lo lesixoxa namhlanje nizolithatha ngezandla ehluphe eyifudumele umfowethu lo nimenze ingane yenu nimluleke ngokwesintu nimluleke ngokwendlela efanele ezokwenza ukuthi umuzwa kubuvuke uqine ngiyabonga